Nalike ilumbu elihle. Yebo. Ilumbu elihle emkhulu leli lumbu lokuthi umuntu akasakufuni. Ebese uza kimi wena. Uzothi nayo ufuna ukumbuyisa. Ngizolumba something mina. Ezokwenza ukuthi lo muntu ngoba wena usamthanda. Ukhona into sonayo yena bengasaboni ukuthi usamthanda wase yakushiya lo muntu. Yeah. Then wena usuyazi thena nginazo mina inkomo lo muntu wena uma ebuya ngiyamlobola. Ngizokulumbela ke yena mina ukuthi abuye kuye sekweni. Ilumbo naleli isikhathi esiningi lawo malumbu asetshenziswa abantu bangaphandle. Yeah. Uma ukunotice umuntu wangaphandle uma uchama naye lapha amapipa alingana. Kodwa uma uye entombini yakhe uzothi ingenwe ipipa elikhulu kanti akukho pipa elikhulu. Ipipa amapipa alingana. Kuwenza laba abantu bakhule emakhaya bephuziswa lezi zinto ezikwasukona la adle khona ungabe salandela ndoda. Especially umuntu obekade mhlambe ethakatha noma esolakala ngokuganga. Sebefunana ukumvusa kuwe kuze sengazi ukuthi wena unedluzi. Yeah. Kanti awunalo idluzi kwakhiwe iziswe. Mhlambe kwesisikhathi umunqamule emathuneni kuyenzeka mhlambe uthola ukuthi uyongcwaba. Uthi uyabuka lapha ethuneni engaphesheya kweleyo ongcwaba kulona. Unenyama ebekwe phezulu kwethuma mhlambe sezingungile into uthwala. Yeah. Leyo nto njengaleyo ungalingi usondele kuyona wethatha uma uke wadlulisa izinsuku wayifica ingasekho uzobe usufica mhlambe u3 rand amashumi awu3 lapho khona la khona inyama la khona inyama noma ufikile. Sibingelele sikwamukele mbukeli wensika yeSizwe TV1 nawe emlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Sekuyileso sikhathi ke leso ke lapho esikulethela khona ke udokotela ke owaziwayo kakhulu la kule channel ke odumeke ngegama ke elithi ke udokotela noma ngithi ke umkhulu umfulo ongashi noma ke ngithi ke ubaba ke umbonambi mkhulu. Sikubingelele sikwamukele sikunikeze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensika TV1. Sibongelela kubalandeli bensika yesizwe sibingelele ngenhla nasesansi konke la emagumbini amanye omhlaba la esivela khona kule channel siyathoba. Dokotela sesikuvezile la ku channel ke ama video nje yakhona maningi futhi ababukeli benza TV1 balokho bebonge njalo ke ngomsebenzi ke oza nawo la ku channel nanomsebenzi abathe bezama ukuthola ifeedback ngawe noma ngezinto osuzenzile amagalelo osuke nawo over umsebenzi osuwenzile bayancoma kakhulu abantu bayasho cha udokotela siyamazi and uyasebenza simbonile futhi ke abaningi ke bafakile ama calls ku channel babonga ukuthi ayicha mkhulu umsebenzi wakhe umkhulu siyawubona futhi ke muhle. Dokotela namhlanje sila ekhaya sikuvashele ngesiyinseso TV1 sizohlala phansi nje sixoxe nawe mayelana ke nezinye zezinto ke ezitholakala khona la kwi-industry noma kule ndima yezokulapha mkhulu. Ama calls esiwatholile siyinseso TV1 sibe nabantu mkhulu abehlupha kakhulu ngezifo ezithize abayithola ngesinye isikhathi bedokotela zifike zingaveli ngesinye isikhathi nabethi benze ezinye izinto zingaveli kucaca ukuthi le nto lezi izinto ke ezihambisana nezinto zesizulu mkhulu. La sizokhuluma kakhulu ngelumbo siphinde futhi sikhulume ngesichitho. Ngiyazi ama topic omabili mkhulu izohamba ikhule ingene amanye ama topic wale sixoxa ngesimo sokuthi ke into evulelekile leso okhuluma ngayo la mkhulu. Kodwa ke just nje ukwazi umbukeli noma ke ukubeka umbukeli esithombeni ukuthi ke mesikhuluma mkhulu ngelumbo soqala ngalo ukuthi sisuke sikhuluma ngani ke. Uma sikhuluma ngento okuthiwa ilumbo. Ilumbo liyinto nanoma yini oyenzayo ongayenza ikhukhumalisa umlenze womuntu. Ongayenza futhi iphambanisa umqondo womuntu. Ongayenza futhi umuntu akhukhumale isitho sakhe sangasese. Ongayenza futhi umuntu avela lale phansi engabe saphenduka kodwa ephila kodwa engafi kodwa engavuki futhi efana nomuntu ofile. Into eyilumbo ukhona into eyilumbo enhle ngokwelinye iside
Ebese kodwa abantu abaningi ke sebebrandeke kakhulu ekuthenini bathi ukuthi ilumbo ngoba kukhulunywa ngomuntu okuthiwa uyahlanya. Ulunjwe ngokuhlanya. Okanye ulunjiwe ngeconflower, ilumbo nalento yeconflower. Okanye ulunjiwe ukuthi akhukhumale ingaphambili isende lento oyibizwa ngesende. Ilumbo yonke lonto ifole emalumbeni. Omunye akhukhumala isisu kube sengathi ukhulele kodwa engakhulele. Nali-ke ilumbo elihle. Yebo. Ilumbo elihle emkhulu leli lumbo lokuthi umuntu akasakufuni. Ebese uza kimi wena uzothi nayo ufuna ukumbuyisa. Ngizolumba something mina. Ezokwenza ukuthi lo muntu ngobe wena usamthanda. Ukhona into sonayo yena bengasaboni ukuthi usamthanda wase yakushiya lo muntu. Yebo. Then wena usuyazi thena nginazo mina inkomo lo muntu wena uma ebuya ngiyamlobola. Ngizokulumbela ke yena mina ukuthi abuye esekwena. Ngiphinde ngikwenzele ilumbo ke manje lokuthi kade engakuthandi. Yebo. Ebese yakuthanda. Mase yakuthanda. Kanti ngaphela ke lapho wena vele inhloso yakho yini ukuthi uyomlobola. Ngiphinde futhi bese ngikwenzela into elilumbo eliyisicupho. Okay. Lokuthi lo muntu akathi uma ehamba eya komunye umuntu. Uma eya komunye umuntu yesi ngizomkhulula ukuthi aye komunye umuntu. Yebo. Kodwa akathi uma efika lapha special let's say intombi yakho. Yebo. Ngizeyirelease ukuthi iye komunye umuntu. Ngingavali futhi ukuthi lo muntu abe nentembe ezomenzakalela. Kuphela ebesathe uyangena kulomgodi wakho. Avela aziswe yena engafithi. Kungangeneki. Kungeneke emkhulu. Yeah. Kodwa engamuswa. Eish. Kangangoba owesilisa mhlambe uyofuquza phezulu kwalomuntu kuyoze kube ebhlungu iqolo kodwa engafiki ekuthenini angiqede ngoba amuswa. Phela kusempeleni into eqedisa umuntu umnandi. Yebo. Lokho umnandi uma ungakutholi kwesisikhathi uzufaka isandla ucinga ukuthi lingene noma lingene. Leyo nto isukuyenziwe ngesimabomu. Ilumbo nalelo. Ilumbo nalelo isikhathi esiningi lawo malumba asetshenziswa abantu bangaphandle. Yebo. Uma ukunotice umuntu wangaphandle uma uchama naye lapha amapipa alingana. Kodwa uma uye entombini yakhe uzothi ingenwe ipipa elikhulu kanti akukho pipa elikhulu. Ipipa amapipa alingana. Kuwenza laba abantu bakhule emakhaya bephuziswa lezi zinto ezikwazi la adle khona ungabe salandelwa ndoda. Then emveni walokho bese kuzoya ke elumbeni. Leli ilumbo elihle ngoba lisuke lakhe ikhaya kusebenzisa. Ngamafushane kwesisikhathi ilumbo lokuqeda ifebe lelo. So ke nayo wesifazane uyakwazi ukukusukumela wena. Ukulumba ke manje umuntu wesilisa. Elumbeke manje umuntu wesilisa. Lisebenza njani lo mkhulu? Bese kuthi wena uma uya kwenye intombazana. Kuyena uzothutha usanyakaze kabili kathathu kube sekukhona sokufuna ukuphuma. Kodwa uma uya komunye uyosebenza uzukhathala uzuswe uphathwa ikhanda mhlambe leyo nto ukhona nje emkhulu ukikwenze lento uthola ukuthi unomuntu uthi uyone uqede nje ngasikhathi uchama. Emveni kwalokho vele usungathi uphethwe ikhanda. Okanye ungathi khona into ekubambe kabuhlungu. Into leyo esukuyenziwe umuntu wesifazane eyenze ukuthi unga-enjoy yomunye umuntu. Usuzobalekisa nje usubalekisa ukuthi yazi mangiya kwabanye abantu khona ebuhlungu embuswayo. Kodwa mangiya kowami akwenzeki lutho. Into ke emnandi ngayo ne-safety ngayo leyo nto omkhulu. Akuyona into ongathi uyayilapha kalula ngoba usukuyithole ngegazi. Futhi kumnandi nenyanga eyazi izinto. Isikuyazi ukuthi lento uyithole wena ukhohlisa umuntu ukuthi uyamthanda okanye awunamuntu omunye. Usefuna ukuprove ukuthi ukhona omunye umuntu. Yes. So ibese ilumbo elihle lelo mkhulu. Ilumbo elihle lelo mkhulu. Ngoba ilumbo lokwakho umusa. Uma isikhathi esiningi lawo lezo zinto sisebenzisa kumuntu osuke eshila ukuthi cha lo muntu wami okanye usefelile ekhaya kodwa manje ungathi usanendlela ehambayo. Usanendlela ehambayo. Ilumbo elihle lelo ilumbo lokwakha ngisho abafundisi. Fundise qoqeke impela abe indoda eyimele ebomfundisi kahle kanti wakhiwe ulekelelwe isimanga sakhe. Ingakho lapha noma siya kweze iBhayibheli noma kuma Bible school. Bible school impela etrain eregistile kahle efundisayo kahle ngendlela.
ithi uma ukuthi uyofunda izifundo ze-leadership ithi wosa nomkakho. Yebo. Ingakho ke ngidideke uma kukhona abantu abafundisi kodwa engenawo esimanga. Kodwa iBible school nje ithi wosa nesikakho. Ngithemba ukuthi mhlamba yikho ethi wosa wedwa uzofunda wedwa kodwa uthi ufundela izifundo zokuba umfundisi. Especially kwi-leadership. Shiya lokhu ukufundela ukushadisa. Kodwa nakhona noma kuyingozi ukuthi ufundela kanjani ukushadisa ungenaye wena. Uzophipha ziphi yalo lapha phambi kwakho. Bese siya ke emkhulu kwilumbo ke lihle. Elibi. Yebo. Ilumbe limbi ileli lokuthi nje impela uzodetshwela into lapha esangweni sekumele uvuvukale inyawo okanye kumele ushawe istroke. Ilumbe lihambisana even nesilwane. Ilumbe mhlawumbe uthola ukuthi uzodliswa something uphuphe udla. Then uma ke wayidla lonto yidle ephupheni kanti uyayidla kwangempela. Into esizokwenzeka ke lapho ke usuzofela mhlambe uguleke uqaleke umoshakaleke mhlambe uzace yonke leyo nto leyo singena kumalumba amani. Bese kuzoba ke naleli lumbo eli professional lejulile enabantu abaningi abangalasa ungalula futhi belapha. Yeah. Umuntu uzovela ezamule. Hey! Mhlawumbe umusa eceleni kwakhe uyozokufisa mhlawumbe ukushaya izandla ngakhozi noma thokoza. Kanti cha kuhambe kwayotshalwa something. Esalukazini sakubo noma ubaba wakhona especially umuntu obekade mhlawumbe ethakatha noma esolakala ngokugana. Sebefunana ukumvusa kuwe kuze sengazi ukuthi wena unedluzi. Yeah. Kanti awunalo idluzi kwakhiwe iziswe. Mhlambe kwesisikhathi umunqamule emathuneni kuyenzeka mhlawumbe uthola ukuthi uyongcwaba. Uthi uyabuka lapha ethuneni engaphesheya kweleyo ongcwaba kulona. Unenyama ebekwe phezulu kwethuma mhlawumbe sezingungile into uthwana. Yeah. Leyo nto njengaleyo ungalingi usondele kuyona wethatha. Uma uke wadlulisa izinsuku wayifica ingasekho uzobe usufica mhlambe u3 rand amashumi awu3 lapho. Khona la khona inyama. La khona inyama noma ufikilene. Kuthengwe umuntu. Sekuzokwenza uyilumbu impela ozokwenza impela kuvuvukale nezinsini impela kuphuma igazi kube sengathi imoya. Lento kwesisikhathi izofuna ngisho ukukhuluma kwesisikhathi uzugaranta ukuthi cha mina ngiphupha into iyenzeke ngempela. Kanti hayi kodwa ngoba kuyimimoya yabadala. Yeah. Lento le iyilumbo ngolunye usuku ozoyiswa kwesisikhathi kube sengazi khona umuntu okuhlebela something. Kwesisikhale ngisho eswini kwesisikhathi kube nesisu nje ozovuka ekseni kube sengathi usuthu ubungasuthi siqumbile. Sikhale phakathi lesisu ubhodle njalo lento kube sengathi ukuthi kufanele ukhiphe umoya. Kwesisikhathi ke omunye nje impela ngisho indoda enonkosikazi igcina isimukela ukuthi owami unkosikazi maya ukuthi akasuza uyasuza. Uqale wasaba kodwa kwaze kwagcina sekujwayeleke. Leyo nto iyilumbe limbi ngoba zingaphuma inkomo esibani sendoda impela kuthiwa ena kuyothwasisa umuntu. Ingekho into. Wakunothise ngoba endaweni uma kuwukuthi khona onalo lelo lumbu. Kwesisikhathi uthola ukuthi lo muntu lento ngizayibeka noma kwesisikhathi inazo kodwa imfihle ijulile. Yeah. Ekwelapheni. Yeah. Mhlawumbe abanye abalapha abangasho ukuthi kodwa lo muntu wenzani. Kuyenzeka kube nomuntu othwasisayo endaweni. Yeah. Ngoba kunomuntu othwasisayo uzoyisebenzisa kakhulu lonto ukuthi kube nabantu abazovuka ekseni bebaleke beyongena kwakhe ebese yamthwasisa yena. Kanti uthwasisa umuntu ezofakwa lezi zinto amajaji afakwe lezo zinto ezokhuphula isithunywa aphule ubusuku noma u3 months emva kwalokho aphele indaba lomuntu. Bese kuba nalesangoma ke awuzothiwa yazi njalo lo muntu wathwasa kodwa kuyimanje ngazi ukuthi nje usewumuntu akazenzele utho ngathi akazenzele utho. Leyo nto kwisikhathi esiningi ingakho ngithi ithanda ukuba sensitive le ngoba esisikhathi ithinta impilo zabantu ngoba abanye bakwenza lokho kanti benziswa yini ethenini
uma kuukuthi angikwenzi ngizosebenza nokaningi ngizama izohlala. Oh basuke benza lento omkhulu ngesimo sokufuna amathwasa ukuthi ngifuna nje ukuba namathwasa mase ebheka umuntu la endaweni ukuthi ngizowafaka kanjani uzowathola kanjani. Then usiyaqala ke yena ke usebeleni omunye impela sekuwumsebenzi nje phehla. Omunye impela kuma usulandelela uthola ukuthi ke unanesigubhu ke sokuthi uma ke esevukile umuntu wayibona ukuthi ufezele umfulo othizo wabona ogogo bakhe kanti labo gogo bakhe vele bavuswe lapha emathuneni bevuswa ngempande. Engiyithandayo lento le ingena kahle ngoba ingena endabeni lolu engake ngalihighlighta ngathi ziningi izinto ezivuswayo ezinhle nezibi kodwa ezivuswayo lokhu nje kuyangena kule party le engaze ngathi yonke into iyavuswa kuyingozi ukubonakala komuntu oyisangoma noma umphatha amakhambi noma efaka ibhande noma efaka uphondo ukutholakala kodwa esesemali ethuneni ngoba uma ifakile lento enovuka kungenzeka avuke nomuntu ongasekho noma lo kade umfihla avela kuye naye sese njengomuntu ophilayo osephila. Yes Mkhulu le ndlela noma sithe izizwe lezi mkhulu leyo nto nje uma nje lenyama engikaye ngakhuluma ngayo ukuthi uyifica inenduthwane uyifica eceleni kweliba wena uzoyingcwabela ngapha leyo nyama kusuka ibekwe ngesimabomu and ifanele ibole kungene kusondele induthwane ithathe lenyama ihambe yogawa nenduthwane nempethu yonke leyo bese kwakhiwa izizwe ke impela ke ziyahlanganiswa ngendlela eningi. Mina ngangiyena ke lo dokotela othuma ikhuluma kanje agcine imithi eminingi ayibiza ngamagama ukuthi ehlanganisa nokuthi ngoba ngigcina sengakhi inyanga engazona inyanga. Kodwa nje impela ingena nje imithi le strong isikhathi esiningi ekhulunyiswayo. Then ke emveni kwalokho ke ebese kwakhiwa ke lento ke eyiziswe ke awuzotholakala nemithi ethizeni etholakala ngaphandle ebese emveni kwalokho kuzovuswa ke lento esuka ivuswa ebese izovusela umuntu ngoba unothise ini mkhulu ukuthi lento ikhona mhlambe uma ungase ngolunye usuku nje la kwi channel yakho ufake nje i-question ethi bangaka abaprofeti abaziyo ukuthi bahamba nje baya umuntu omelaphi wafika wathi ngicela ungenze mkhulu ukuthi uprofeti. Special abezayo bazokhuluma lokho bazophumelela obala ukuthi hayi mina ngiyakwazi lokho mina ngiyakwazi lokho ebese uyayibuza ukuthi why bona egcatshwa ngento lento esigcinisa ikhuluma noma isense egazini izimkhulumise indaba emsini yabantu wayithathe ebhoko wazalwe ngenayo. Yes nakho lokho isizwe sokubhula. Manje abantu abaningi bavele besho nje izizwe abantu abaningi babasigqala ukuthi izizwe nje uvela uphuma uhayize uya ukusibanibani yakusibanibani. Isizwe nje into eyakhiwa nje professional ayakhiwa futhi noma ubani. Indaba yesizwe ngoba uma kuthi yakhiwa noma ubani phela wonke umuntu engavele ephume ehambe yohlolela abantu. Yes izizwe ke lezo. Then emveni kwalokho ke uma futhi usuyilapha ziyayidinga lento esuke kade zakhiwe ngayo. Lento iyapi ke iya ethenini mkhulu uma kuukuthi uhlele ekhaya. Uma uhlele ekhaya kuyenzeka abantu abadala bekhuluma ukuthi ifa likhishwa ngelinye ifa. Ngaphela le nto ukuthi ifa likhishwa ngelinye ifa ekhona into ekhona le. Ngeke uyilapha izizwe ungakwazi ukuzakha. And uma usuqedile ukuyilapha izizwe ziyamenza umuntu onazo ethande kancane kancane ethi mvele avela athande ukuyigeza emanzini noma engene emanzini. Vele futhi uma usuyilaphile ziyafuna futhi ukuthi ugcine lo muntu umdlulisa khona emanzini. Okuyingozi ke abantu abakwenzayo ilento yokuthi uthola ukuthi umuntu bathatha umuntu onezizwe sebemisa olwandle. Umuntu onezizwe kumele umisa olwandle. Akayiswe la. Amisa olwandle umuntu onesizwe umisa olwandle ngoba nakho usilaphile. Kufana nomuntu okufanele egcineni ayoxhunyaniswa nethonga lakhe noma eyokwenza ilathi lamanzi. Ihlathi likadokotela lelo thola ukuthi lithatha umuntu okufanele ukwenza ilathi lento ilathi efanele iqale kube khona ilathi lasemfuleni.
ufike emfuleni laphana ucelele lo muntu ukuthi ucela omkhulu bamukela gezwe ngendlela efanele bese uyamfaka emanzini bese kuyaphunywa lapho uhlaliwe phansi mhlambe kushiswa inyama kushiswa inkukhu inyama ebovu inkukhu khona notshwala khona nalento kuyadliwa la kugcina sekuba khona okusalayo lapha entabeni bese kuyima lo muntu uyamdlulisa sumisa amanzini lawa abizwa ngempophomo empophomeni ngoba usuke sekuhlanganiswa nemvelo ngithi kuhlanganiswa nemvelo kanjani mkhulu imvelo la eyiveza khona amandla ayo the most abantu bathi uma uye empophomeni bekhulume ngenyoka mhlawumbe ukuswa la uma sekuphuma umnikazi wempophoma sothini kuze kuthiwa umnikazi wempophoma impophoma isuka ayifele ukuthiwa khona impophoma ngakini la uhlala khona ungalala kungekho impophoma uvuke ngakusasa sokukhona impophoma okukhomba ukuthi lapho uNkulunkulu khona amandla awehliselwe entweni ethizeni kwavele kwana mhlawumbe imvula kwavele kwagebhuleka umgede omkhulu okade ungekho then abantu sebeyabona ukuthi kunamandla athize ehlele lapha ehliswa imvelo kaNkulunkulu bese beyahamba ngabantu abanolwazi neconnection yamanzi beyocela ke khona inhlanhla ngoba sebeyazi ukuthi imvelo inamandla kakhulu lapho kusuke kuyisign yokuthi leyo area mayihlonishwe ngoba kunamandla athize emvelo amandla athize emvelo sesikhulume ngani njengoba uyazi ukuthi uma kuyocela imvula kuyiwe entabeni ngoba sekuyiwe entabeni kuya abantu besifazane uyazi ukuthi kungani mkhulu ukuthi kuya abantu besifazane cha lutho mkhulu umuntu wesifazane uma kwenzeka umqabula ebese umthinta kunamanzi avela kuye ngaphansi ekade engekho kodwa bese ayayiqhumela kube namanzi omunye ezethi hawu ngachama so uma ngase kuye lama abesilisa laba balalana bodwa bentabeni bethi bocela imvula ngenxa yokuthi benza into eyenziwa kumuntu osokeme odale ukuthi kunamanzi aphumayo kuyena lawo ucela imvula kunomkhulwane uma kwaya amadoda lawa lalona ngeke izini imvula ngamane lomise modern lokhu bucabanga ngeke okwazi nabo ke laba besifazane abasuke bentabeni kunemfihlo ke thiza abakusuke beyifihlela abantu ngingasike noma kushuthi khona ngifeze imfihlo number 2 the most abantu abasuke bocela imvula entabeni kusuke kumele bengaqobi ngaphansi beye beyimvelo nje nangaphela bothi behlile into entabeni ayipheni into isikhombisa imvula imvula so ke lezinto ke ezingamalumbo ziconnected kakhulu kwimvelo ngoba elinye ilumbu emalumbu amaningi ahamba ngomoya amalumbu amaningi ahamba ngomhlabathi amalumbu amaningi nje aziphephetho so ke manje ke eyintweni enjengalezo mkhulu ingakho uthola ukuthi izinto eziningi ezihlangene namalumbu zisuke zenziwe bese zizohlanganiswa nothola ukuthi nomuntu ongasekho zenziwe ebese zizohlanganiswa okhomba ukuthi izinto the most of time ezisebenza ngemvelo kodwa ekugcineni suke sekudingana umoya udingana nesihlahla udingana mhlambe namathambo ezinto ezithize ebese kuzodingana namanzi so yiyo ke amalumbu lawa mkhulu nezindlela ezehlukahlukene asebenza ngazo ususiconnectele ngisho wona waze wafika ngisho kwizizwe ukuthi nezizwe zipart of noma kuyihlobo ongase sithi kusakulumbu like saphinde mkhulu isizwe nje mkhulu uyena number 1 kwilumbu khona into kusuke kuhlanganiswa izinto ezithizeni ake ngichaze nje ekulumbeni uma wena uzala ungavuvukela umlenze
ebese mina ngizolumba nisa into ethize ukulumba kusempeleni ukuhlanganisa into ethize enkulu ebese uyivusa iyenza into ethize kumuntu inanoma yini ehlanganisiwe bese uyivusa kumuntu ilumbo ake ngilansele ngelumbo elihle lekhehle ngakini ufike mhlambe nomuntu oyisayoni unenhlanhla yokungena kwabantu emandleni lapha kodwa kahloli akenzi lutho emva kwalokho bese amkhulekise uyomfaka emanzini wenze konke kodwa lutho akakwazi ukubona ebese thena yazi babe ngase kube khona umuntu ozongenza ngcono ngikwazi ukubona noma ngihlolela abantu senzoqhamuka mina leyo nto abantu abaningi abayazi ukuthi yilumbo elizokwenza kodwa wena ukwazi ukuhlola automatically ilumbo kodwa lihle alilimbi lento izokwenza uhlole kamnandi lakhe uyisangoma ngobe even izangoma nenyanga ethize la ziyazi ukuthi kuze kube kuthiwa othi ngihlanganisa umbhemiso wezangoma nawe ukulise lelo gama kukhona umbhemiso wezangoma kusuke kulumbaniswe izinto ezithizeni ezokwazi ukuthi uma usubhemile uma ngikubuka nje kuvele ngitshela yonke into ngawe bese ngiyalabelela ilumbo lelo kodwa elile ngobe mina kusempeleni kade ngingahloli ngaboni lutho kodwa sengifake lento le ngashintsha kumina sengiyenye into usuyakwazi ukubona yes hayi kushuthi mkhulu kujuliwe la mekhuluma ngelumbo mkhulu ngifuna umuntu olaziyo ilumbo nje lifuna umuntu olaziyo khehla yikho kwazi kwathiwa ifa likhishwa ngelinye ifa ngoba umuntu okwaziyo ukulapha inhlanya njengathi nje besikwazi kwahle ukulapha inhlanya makhulu futhi amathuba ukuthi ngilwenze uhlanya ngoba ifa likhishwa ngelinye uma ngikulapha ukuhlanya lezi zinto engilapha ngakho ukuhlanya kungenza futhi ngenze ngazi ukuthi umuntu ahlanye futhi yes bese lento ngiyigcizelela ke lento abantu abaningi abagcina sebethatha abathakathi bakhona abantu abaphumelayo bakwethu obala besho ukuthi thina singabathakathi uma uzosambonambi umbona ukuthi ngamasonto umbone segqoka ukholo lesontweni ebese uzothi ufuna umuntu esichitho mancane amalo ukuthi uyithole lento ukubona then enokuzothi ufuna ukuhlanyisa umuntu mancane amathuba ukuthi uyithole lo into okuhlanyisa umuntu ungibonayo isizathu salokho ukuthi umbonambi usikhethile isikhwama sakho sokuthi sokuphilisa akasikhethanga lesa sokukhonkolo kusongaba ukuthi ngampela umbonambi mhlambe ilento engiyi-advise abantu ukuthi umuntu ophatha amakhamba ungamchukulusi njalo wena uphezu kwakhe ngoba ngolunye usuku inhliziyo engayishintsha ukuthi awusengikhathele ukufika ake ngigadle nami ukahle nangampela ke futhi lo muntu esengagadla kwezakale futhi okungakubi ke ukuthi wazi kahle ke nawe isigebengu esincane isona sibambeka kalula siboshwe isigebengu esikhulu ngampela mancane amathuba ukuthi manje siyazi lana ukuthi kubonakele lana komasho kubhomba izimoto zemali kwenziwa yonke into bebengabanjwa kalula labo bantu kodwa lona ontshontshe eShoprite ubona njalo kuphela usuku ungayikho umuntu oseveziwe lapha nokuthiwa ube shoplift befake ukuthi ngaphakathi yes kodwa lezi ezinkulu igebengu lutho akulona uthola ukuthi seyipostiwe kuthiwa sezenza ukuthi kodwa zona zenziwe sengiyake ekuthenini ke umuntu lona osuke kade engathakathi uma usumsukele ka-off ulula futhi ukubambe ukuthi awusibanibani wazi wambulala usibanibani usuzoduma ke njengomthakathi kanti ubuqala ngalomuntu okuchukuluze ephindelela kanti ukushalenja ngento vele ongayenza ngoba uyazi ukuthi ifa likhishwa ngelinye uma ngikwazi ukulapha uhlanya obvious uma ngikwazi ukulapha umuntu ovuvukala umlenze obvious ngizokwazi ukwenza futhi ukuthi uvuvukala akhomba ukuthi lana umazi yakwezwa amalungu omkhulu ungaxoxa kuso ngitshela ukuthi lo kani even into ala uma ubona umuntu evele evembuka into ala la the question okumele uyibuze akekho nje umuntu oqhamuke nento ala wazi uyishuthe kakuye emasendeni masi ingene enyameni yakhe ngoba ngisho ngayigundi zizayiphele
kodwa izopuntshuka intwala phakathi enyameni yakho iwashintshe even isidoda sakhe ishintshe uthi uma uchama lonto futhi uma ukuthi okufika nje ucela umuntu oseshila ukuthi mina sezingiphethe intwala isikhathi eside uma ufika umcela ukuthi ucela ashaya indwabu ebese yachama ama-sperms azoba mhlophe lakha amanzi lawa othola ukuthi uma uphethe umkhuhlane bese ukuthi usiteda bafinya vele ukuthi phupho amanzi yebo awukhomba ukuthi lezi zinto ala kusuke kulumbeke isidoda siphenduke sibe zintwana ingakho isikhathi esiningi umuntu osephathe izinto ala isikhathi eside wangayilapha egcine engayitholi ingane kujuliwe lana emalumbeni mkhulu ilumbo lika uyakwazi ukuthi uphathe umgogodla iminyaka emveni kwalokho ufika wena kufika umuntu uthi hayi lento yakho ushwa kanje mhlawumbe lo mgogodla wawuphatha ugogo wakho ena bahamba bacupha bavusela ugogo wakho kwena wasuphatha nomgogodla ekwalokho sihlanganisa izinto uhamba entabeni ugezwe ucebe ukuklinwe lo gogo ekwalokho uqala unikwe imbizo unikeza imbizo kade ukhatha ngayo ngalolu suku iphele yonke into somkhulu kulamalumbe sesiwabalile ngiyazi bese shilo ukuthi angeke singene deep kwizinto okwazi noma ama ingredients oshaya ngazo lezi izifo noma lamalumbo esesikhulume ngawo kodwa umkhulume ngase ethi sesikuzwile umuntu ophambana lekhanda umkhulu akubheki uyakwelapha sesingangena kulezi sesisathi ungena kuzo lamalumbo sesakhuluma ngawo usho ukuthi cha leli ngiyalelapha mhlawumbe usungasho mhlawumbe ukuthi kuthatha isikhathi singami mhlawumbe uziqede ngalo mhlawumbe siyintwala hayi zenziwa nje just ukuthi umuntu nombuye yabona nje ezokutshela kanje nje emkhulu yebo umuntu oneyintwala mina efikela ekhaya ngamnika into yokugcoba noma wagcoba la mase ngimnika into aziphuza mase ngimfaka imbiza echatha sengiqedile mina ngintwala ziyaphela nje uma kuukuthi kufika uhlanye bayazi abake beyilethe uhlanya mina ngithatha 2 hours ngimnikeza umuntu izinto bese ngithi ayiseni ngahamba thathana ukuthi enokusebenzisa ekhaya senondeni ingikhokhela ke inkomo yakwambonambi kanje lezo zinto yabo nje ena lezi zinto special ekade ngikhuluma ngazo into ehlanganise nezifo nje khehla mina ngibheki into nje uma kwathiwa uneziswe ukhanga ubhonge ukhanga uzwe into ekhuluma emahlebeni ukhanga uthola uthukukuma lesisu uzwe kwesisikhathi kube sengazi and iziswe zike zingichaza ngento eyodwa kwabanye iziswe ziyakwenza ukuthi owesifazane ngalesikhathi indoda ingekho azizwe ukuthi uyayidinga indoda kodwa neyifika ibela phambi kwakhe uphele konke akasafuni lutho uma beqhubeka kuba khona abakwenzayo uzovela esubhlungu nasendodeni iyakwenza futhi ukuthi ngalesikhathi umuntu wesifazane engekho kancancane usezizwe usevukela umunye uze kube khona azenza khona impela kodwa uma esekhona umuntu wesifazane uzoshaya u1 okufana nokuthi bemgabisela lo muntu wesifazane owesifazane uzothi esavulile njalo kodwa yena akasakwazi ukuthi aqhubeke useqedile yena iphathi ke yokugula lena abanye egcina abanye babo sebegcina bahamba bechatha benza yonke into ebese kulokhu ke ngikhuluma ngakho ke kube nesecret eshaya abantu abaningi bengifisa futhi abantu besifazane abaningi beyiqonde lento kube nale secret yokuthi umuntu wesilisa uvukelwe umfowabo wamsebenzisa ngokwelapha noma wamupha inhlanhla yakhe obeyiphethe wayidlulisela kuyena mhlambe wathola sethola umsebenzi kalula bantu besifazane ke baningi kukaningi besola abantu besilisa bethe hayi wena impela nje seziqedile ifebe umuna amalivuki kodwa nginesho ukuthi ngeke kwenze ukuthi lingavuki nangaphandle bebaxayisa abantu besifazane ukuthi leyo ndaba ayiqaphele bakwethu abahlale phansi nabanyeni babo kahle bebabuzisise kahle kuyenzeka umuntu ongene umfowabo noma ongene uyise noma ongene umalume athathe umakoti wakho omkhulu amthathe ene ngalesikhathi lensizwa evukele kuwe izokwenza ukuthi ngalesikhathi ikhona kuwena egazini
ihlonipho umakoti wayo usikwiza wayo okanye umakoti wakwayo okanye umakoti kamshana ngoba khona yona egazini ebese emveni kwalokho uyiquestion ozoba nayo uba bezale ngalala nomakoti uba bezalo masi ukuthi benenhlonipho la Benenhlonipho. ngeke azakwenza into ke ezokwenzeka kuzoba nento ezokukhipha wena uthi uma uphuma ubona intombi uthi uyakhuluma edlalisa ivele ivume kalula kuyabe emveni kwalokho usingabonana nini kukwena nangampela uphuma uhambe uyobona angithi uyobona intombazane nje uyazi ukuthi lapha endlini alisavuki awukange indawo futhi awuyindawo uma ke waya lapha vele ivuke lisebenze ngapha useyasala kubaba wakho noma ubhuti wakho noma umalume wakho uzothi ubuya lapha libe livuka la ekhaya selivuka ufuna ngapha futhi selivuka futhi nangapha futhi akuba ihlazo ke angisho ukuthi nami angisho ukuthi kuke kungenze lokho mina ngikhuluma kwengihlolela abantu akuba buhlungu ukuthi lo online usenze uyabona ke zincishile ifebe namhlanje usuyakufuna namhlanje sonke lesikhathi kade usuthapi akazi ukuthi lona day la kukhona wena impela la kukhona wena kade yona day okade wenza ngakho ke ngaphandle yena uwazi ukuthi uncishiweke namhlanje uzunothise abantu besilisa bagcina leyo nto esaba ngisho ukusho ukuthi wena ungazombhedela mina kade ngingenzi lutho mina imabe kade ngenza idlozi ke lapho selikhombisana ukuthi ngampela ngikhona kuwena okuba buhlungu ke bakwethu kule nto bengithi abaxayisa abantu besifazane idlozi alidluliseli komunye umuntu into wena eqale kwena usaphila automatically umfowenu noma ubaba wakho uma esecele kaningi ukuthi umthathele umfazi wena ungakwazi ukumthatha ngenxa ukuthi usaba nangumakoti la endlini into ebabhlungu ke eyokuthi vele umakoti usesekufana nokuthi uyakudayisa ngoba uzosheshe uhambe emhlabeni ngenxa yokuthi likuthembile idlozi kodwa wangalenzela awulenzelanga nje belifuni automatically abumfazi uma ukuthi uyathola ngendoda yakho ukuthi isesimeni sokuthi mayithathele umuntu wakubo okusempeleni kudala babe nolwazi abantu besifazane kudala babe nolwazi babephuma umama aphume ehambe yofunela indoda yakhe umuntu ambona ukuthi bengakwazi ukubambisana naye loba umakoti singabashayela thina esinolwazi izandla zokuthi omama babenza kahle ngoba wayekwazi ukuthi indoda yakhe uyakwazi uyayifuna ukuthi ahlale naye isikhathi eside ngoba uma ungakwenzanga lokho phela so wazi ukuthi ufanele uzoshesha uhambe emhlabeni ngoba lo muntu ngoba esuke sebuye esakwena usuke sehlushwa ngale ukuthi akakwazi ukuthi ayolungisa lento efanele izinto ezilungiswa zisimple umuntu osenkingeni bakwethu abantu besifazana umuntu osifazana akakwazi ukungena kudadwa bathi ngithathele indoda yami bese uphinde uthatha le yakho kodwa wesilisa uyakwazi ukuya kumfowabo noma kumshana wakhe noma kundodana wakhe ethi ndodana ngithathele unkosikazi into esuka imbamba mkhulu yilena ke abantu abangayazi uma ushona uhambe emhlabeni kumele uhambe ungenangane uzofika ke lapha ezulwini uhlale namadodana uma uhambe usunengane nawe lento uzoyibona nje uma uhambe usunengane into eyenzakalayo uma usungane bazokubuza labo baficile ukuthi ndodana usufikile la siyakwemukela kodwa manje sifuna indawo yakho ozohlala kuyona ukuthi yipi ngoba thina asikwazi ukuthi sizokubekaphi mhlawumbe uyiphendulele hayi mina ngizohlala emadodaneni ngithi ngiyindodana yakwambonaphi bese bethi hayi kulungile ke awusitsheleke ngoba undodana wakambonaphi awuyena ubaba angithi nawe usuyishola ukuthi awuyena ubaba ngoba ubungaganiwe okay tshela thina buka lapha ya
ubani loya bese uyaphendula wena usibani bani bakukhombisa ingane yakho la bayikhomba yes le ngane ithi ubani ubaba wayo impendulo ithini ithi mina sicela ukubuza ke uhlala emadodaneni noma uhlala kobaba nawe ke automatically usuyayibona ukuthi awunandawo phindela ke manje uyocela ke manje usuyibone abakufunzi laba abangade ukuthi hamba uyocela womuntu usuyibonela wena ukuthi kunoma ngani and utanta for life okukhomba ukuthi ke ikho ke kugcina kuthiwa bazi ithutha ngoba uma wena ke sekuncengile ungamthatheli kumele mawuhambe emhlabeni ukuze akwazi ukudlulela komunye acela omunye ozomenzela into ayifuna cha mkhulu wona kuningi kujuliwe mesiyibheka ngalendlela esisiyibuke ngayo sisuke eqaleni sesofika manje kodwa ukhombisa kona mkhulu ulwazi ukuthi likhona futhi luningi and mengathiwa sixoxa ngomsebenzi singaxoxa ilanga lise lishona singaxoxa lishona ilanga mkhulu yazi uyabona nje manje ukuxoxa nje ukuthi ulwazi lukhona luningi ngirecover enye into emqondweni engike ngayiswa ixoxa lana kuthiwa intombi uma isithenga imoto kubo isithenga imoto isekubo kumele mayenze njani le ntombi uma isiyogana impendulo yami ithini kimi ngenhliziyo ngingangene kulolo daba bebexoxa ngalo ithi impendulo kimi ngenhliziyo leyo moto isale ekhaya ayizalwa khona isale ekhaya kanjani na angithi phela uma udadewenu umeyogana zonke izinto ezindala ebeyigqoka uyayishiya eyishiyela izalukazi zasekhaya ebese ethengele ezisha afakele ibhoki isuitcase uhamba na izinto ezindala izinto ebeyisebenzisa la ekhaya zonke ziyasala ngoba uma kukhona ahambe nayo into ahamba nayo inyama lena afika inikeze ayidle nabanakwabo isuke iphetheke leyo ke isuke iphekiwe la waseyahamba ngehamba nayo ke inyama kodwa umephuma la ekhaya suke engagqoke ngisho ngaphansi suke embethe itshali elisha futhi ebese yaphuma eziyodlulisa esibayeni la usekufana nokuthi la ekhaya uyabulawa usiyovuka kuphi kwamfazi ongemama wakhe sebethini kabanye hayi ke izinto uyayishiya uma wena uthanda izinto zakho otherwise ungayithengi izinto uma kuukuthi uyabona ukuthi kungenzeka kube nomkhwenyana ofikayo akulobola kuthathe ngoba uthengile imoto uthengile itruck umuke wahamba nezinto obuyisebenzisa usekini maningi amathuba ukuthi uthi ufika lapha ya indoda ibishona maningi futhi amathuba ukuthi uthi ufika lapha kube kukhomba ukuthi mhlawumbe umthakathi kufanele ubuyele kini uyathakatha kodwa ubungathakathi noma kube khona i-divorce zibe ningi inkinga kanti wena ukhalele ini ukuthi bengithenga uMercedes sekusela inyanga eyodwa uqedele ngenyanga yomshado obuqedela ngenyanga yomshado into ke sizokwenzeka kodwa kumele ushiye kini shiyela abazali bethatha isinqumo noma banika umfowenu wena ubungamfuni noma banika abane egcekeni a drive imoto ongeyakho akuseyona yakho ngoba wena okwakho usala la ekhaya ngokusiyongana leyo nto ezinye ke zezinto ke ekumele kube ukuthi ngimdabukele mina umelaphi ongazi ukuthi abakhombi basuke bezokwenzani emsimo womuntu ngoba njengawe nje uma kuukuthi ngumelaphi wakini uthembile wena ukuthi uma kuukuthi uzokwenza umhlonyana uma ngobuza kubaba wala ekhaya kuyena osisiza la ekhaya fanele benazi impendulo ukuthi umhlonyana yini fanele benazi futhi lapho uma kuyoshada umuntu kusuke kwenzakalani ingakho ke emancane amathuba ukuthi umelaphi wangempela ihlozi liyamnika ukuthi makagane okanye agane bese liyahamba lomsebenzi sakhe kuningi khona phela kuningi mkhulu mkhulu njengoba sibona Khehla ukuthi umsebenzi uningi kakhulu esinawo noma ke onawo la endumbeni noma ke esigodlweni sambo nami nama college wasibona lokho engenile umuntu omatasa umuntu obusy
ukuze mkhulu sikwazi ukuthi sikudedele ukwazi ukuyo-attenda abantu noma-ke uba ama-calls abantu abakuthintayo. Abantu ekhaya mkhulu bayazibuza bayiphendula ukuthi umkhulu sizomtholaphi, masimthola simthola kanjani, noma-ke kuma-social media platforms mayefuna ukulandela nje umkhulu ngoba ngicathi kunepage impela nje elidume kakhulu lamkhulu elapha ku-Facebook. Umkhulu uzosipha inombolo bese sipha nepage lakhe esitshela utholakala kuphi nakuphi ngaziphi futhi ikhathi ukuze sikwazi mkhulu ukudedela iqhubeka nomsebenzi bakhe. Epage lika Facebook khona lapha inyanga umfulo ongashi inyanga umfulo ongashi waseMandeni. Ipage la Facebook. And then bese ngiyatholakala futhi einambeni, inamba engifoneleka kuyona u067 620 0671. Ebese kuthi yena kuba nezinamba ezo2 ekhange ingenise kuWhatsApp. Eyokuqala u073 194 3754. Eyesibili u078 304 8739. Izona namba engitholakala kusona. Nasi ke lesiwasho ke mkhulu. Lesiwasho sinezimanga zaso ke khehla. Yebo baba. Lesiwasho singenzela izimanga abantu abaningi sebesasi lesiwasho mhlambe abanye bayokhomenta. Yebo mkhulu. Sikude kuphindiseleni lana umayela umuntu umaye ukuthi uyagadla wenza into ethizeni. Uyahamba ngisho kuhamba umuntu emhlabeni kulesiwasho. Yebo. Siyakuvulela inhlahla. Siyakulethela uthando, siyakulethela imali. Ngiyabonga. Siyabonga mkhulu. Yes.